abanye bamenyaniswa nje ifamily. Family yakhe imenyanisile umuntu ngalendlela ukuthi akasazi ukuthi enze njani. Kodwa yiya kuJesu. Uzenzele indawo. Namhlanje ntambama isecond nekota noma no half hour senzohlala phansi. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Iwelephi imbhazo. Uthi angibuze lo mbuzo. Wonke umuntu olayindlela engathi ngiphathisa noma ngimbuze lo mbuzo. Uthi iwelephi imbhazo yakho. Hallelujah. Abalithi Bible nakulo yawo nje kwakusakuhle. Ngoba nawe esagawula njengabantu bonke. Enze njengabantu bonke. Na Yesu usalela indawo khona lapha kulobo mnyama. Yawe yakhe. Hallelujah. Kodwa wayanga kubantu, wayofuna kubantu. Africans. Akayanga ukufuna into yakhe elahlekile, wayoyifuna kubantu thizeni. Kodwa uze kulo ahamba naye. Oh yes. Hallelujah. Ukuthi ibitshelekile lento. Akuyona yakho lento. Hallelujah. Kukhona sasindiswa kanye nabo. Kodwa namhlanje yaphunyuka endleleni imbazo. Amen. Hallelujah. Sengihlala phansi nje 1 second. Egameni lika Jesu. Lithi Bible. Wathi mayisekhombile. Wathi lo muntu kaNkulunkulu wafuna uthi waniphansa phakathi emanzini. Eseniphonsile emanzini uthi imbazo yabonakala isikhuphukela yona. Yanta insimbi. Ayikaze kwenze ukuthi insimbi ihambe phezu kwamanzi. Ithi the force. Ithi nje insimbi makangena emanzini kushona phansi. Kodwa la sibona izinto ezingenzeki zenzeka. Yes. Hallelujah. Sibona insimbi intanga emanzini. Lithi Bible loyo muntu wedlula isandla sakhe wayithatha. Hallelujah. Awakho nje akona ukwenza umsebenzi omkhulu. Kodwa umemeza utshela umnikazi wezinto ukuthi hayi ngitshelekile. Yena bese buza ukuthi welephi wena ukhomba sport. Hallelujah. Amen. Awukhombe lelizimo kanti indaba yakhe isenyakatho. Ukhomba lapha indaba yakhe isale khona. Ngoba masihamba endleleni bazalwane. Siyasala izinto zikaNkulunkulu. Kodwa ngeke abantu basize ngalutho. Noma sebephathe inyoka. Kodwa ngeke basize. Amen. Kodwa lethi umuntu kaNkulunkulu uyena kuphela. Nathi amadoda kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu. Amphinde. Hayi amadoda kaNkulunkulu. Leza lezinto sisabe khuluma ngazo. Hayi amadoda kaNkulunkulu kodwa umuntu kaNkulunkulu. Khona umahluko lapho. Madoda kaNkulunkulu. Hayi sekulinda kaNkulunkulu. Ndoda kaNkulunkulu lapha phela kodwa umuntu is friend in me. Babili bathatha abantu abazo understand his friend. Kodwa umuntu kaNkulunkulu bazalwane uyena odingakalayo. Lithe iBhayibheli uyedwa mle. Phakathi komuntu noNkulunkulu ethi umuntu uKristu uJesu. Yes. Kudingeka umuntu kaNkulunkulu azongenelela esimeni sakho. Hayi amadoda. Hallelujah. Amen.
Kodwa ibandla lanamhlanje ibandla elihamba namadoda kaNkulunkulu ubona abantu belwa ngaphandle kwenkantolo beze udizinto eziphezulu beyolweni indoda kaNkulunkulu not umuntu kaNkulunkulu angipolitiki bazalwane kodwa ngizama ukuyicacisa le ndaba ukuthi kunomehluko wendoda kaNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu. Haleluya. Endleleni yethu bazalwane sihlala phansi ikota yesekhendi bazalwane bekubiza ukuthi bazalwane endleleni yakho hamba nomuntu kaNkulunkulu umuntu Jesu hamba noJesu kuzizinto endleleni izinto mase zenze noma izinto mase ivuka endleleni wena thinta lo ngoba kuke kwenzeka wabonakala ngathi uJesu lele emkhunjini kwathi mase kuvuka isivumu emkhunjini akuyakhumbula madoda uthi hey kodwa sihamba ngoba Yes. kubalekile ukuthi uhamba noba Yes. Jesus. akhumbula amadoda atha ukhona umuntu kaNkulunkulu esihamba naye hayabuya thawalala nje kangaka sifa kwenze njani. Haleluya. Ngoba uJesu bazalwane maye khona empilweni yakho sizothi mazikwa ibhazo utshela uJesu ukuthi nansi Nkosi laphi wena khona ungagijimi kakhulu ushinto zakho ngasemuva. Haleluya. Gijime weqe intaba phuka amahlahla ugijima kanti izinto zakho yisele. Hlala phansi bazalwane kodwa esekhe egameni likaJesu nombuzo bazalwane nanti izwe Nkosi umuntu nomuntu unelungelo lokuyifundela ekhaya kodwa kunombuzo hlobo sami sokuthi ibhazo yakho iwelephi mayingawile isekhona yini Amen. ibhazo yakho ngoba bonke abahlele ngasemfuleni bayozenzela indawo bonke bebeyogawula kufuneka umuntu ngamuntu yena yedwa kube khona la gawula khona kube khona la silungiselela khona ukuzilungiselela kuyasiza emdebenzeni. Amen. Elilanga khona abantu abahlabelela ingoma nje bethi lungisa indaba yakho noJesu khona manje mina ngiyazi. Haleluya. Okusho ukuthi ulungisa isimo sakho phakathi kwakho nomuntu uKristu kubalekile. Namhlanje sesahamba nabantu nje abajoyina isonto. Joyina isonto kuphela. Ngisho bebiza ngaphambili bezobukela uJesu afuna ukuze bajoyine isonto. Kuyingozi lokho hlobo sami. Ngoba ubudlelwane bakho bulungisana. Ukujoyina isonto bazalwane ufika nje uhlala esitulweni, hlabelele uthandaze bakhala ukhalelane nabo, uwe kanye nabo phansi kodwa inkinga ukuthi wena awuzakhelanga awusilungiselanga indawo. Yena ukhona kodwa indawo awuzilungiselanga. Amen. Hlala phansi bazalwane kodwa esekhendi egameni likaJesu. Muhle uJesu bazalwane ntambama. Ufuna nje ufike lapha kwaRathuthu bazalwane bese mhlawumbe adinwa yini ihlobo sami. Kodwa kunale ndaba namhlanje. Le ndaba lena ungayibheki uyise umuntu